Zulu newspaper bo, ezindaba eshisayo bo, ezindaba eshisayo bo, ezindaba eshisayo bo. Sikubingelele siphinde sikwamukele kwi-channel yethu iZulu Newspaper. Yebo sanibona. Awu. Lena i-channel ehlale ekuphathele ezinohlonze. Ngilalele phela khuluma ngiphethe ikhanda. Umculi usho Madjozi uchaza ngokunyamalala kwakhe isikhathi eside endimeni yomculo. Lo mculi ubhale ekhasini lakhe le-Instagram echaza imbangela yokunyamalala kwakhe. Lo mculi usenyamalale cishe iminyaka emibili emculweni. Uveze ukuthi kunabantu ababili abesebenzisana nabo athole ukuthi kunezimali abazikhwabanisile. Uthi labantu bamvalela inqwaba yamathuba futhi kuningi okunye bekungaqondakala kade bekwenza. Lo mculi osekhiphe inqwaba yamanoni ashisa izikhotha okubalwa kuyona ingoma ethi John Cena okuyiyona emthathe yambeka ngisho phesheya kwezilwandle. Ubonge abantu akade bezama ukuxhumana naye ngoba bekhathazekile ngokunyamalala kwakhe. Uthi ngemuva kwalesi sigameko ube esedinga ukuthatha ikhefu kodwa njengamanje usebuyile futhi kuningi abantu abangakulindela kuyena. Ubese veza ukuthi unethimba elisha asebenzisana nalo futhi uzokhipha umculo omusha maduzane nje. Wembukeli singathanda ukuthi sizuvo lakho mayelana nalolu daba. Faka i-comment ngezansi kwi-comment section thina sizobe sesibuyela kuwena. Wembukeli ake sikugoqe lapha ke bese kuphathele khona namhlanje. Siphinde sikuthembise ukuthi sizolokhu nje seniphakela njalo izindaba ezishisayo lapha kwiZulu Newspaper ke. Kanti ke ungakhohlwa ukuthi usubscribe kwi-channel yethu ebese ucindezela u-notification bell ukuze sizokwazisa njalo makunomfanekiso ofana njengalo esiwufakile. Ake sibambeni khona lapho bese sithi nje salute.